Awubazalwane sisekuyo inkonzo yo God of our forefathers. Siyabona abantu baphumile, siyabona abantu bazile, siyabona ukuthi abantu they are ready to serve our Lord. Hey uNkulunkulu muhle, nawe mbukele emakhaya, hlala nathi kule nkonzo. Kukhona ozokuzuza lapha ekhaya. Kepha ke angihambi ngiyiwani, ngusisi Nomzamo angihambi ngiyiwani, ngiyi-ST Media angihambi ngiyiwani. Sinabo mama, sanibonani. Yebo sanibonani sisi. Ninjani boma? Siyaphila. Siyaphila. Abo mama nje inkonzo bathi namhlanje the God of our forefathers sizokhonza Soweto. Nithole kanjani ma? Sithole mina ngithole ku YouTube ku ST Media vele. Shout out to YouTube. Nawe ngeka subscribe, please like, share and subscribe. Umama yenu uyithole kanjani? Mina ngi-invite one of my colleagues invited me here. Oh, siyabonga. Nasemsebenzini sithi hamba vangeli, nalapho sikhona emakhaya sithi hamba vangeli. Sibonge ma, sibonge. Siyabingelela abazalwane egameni kaJesu alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Mina ngi-invite umfundisi uMhlongo owasethembisa, so sijabule kakhulu ukuthi sohlanganyela nabazalwane. Oh, siyabonga mfundisi uMhlongo and shout out to Ithembisa. But before abo mama ngibadedela bayothola izibusiso zabo, bayophenduleka imikhuleko yabo, ngingathanda nje ukuthi bazazise ukuthi omama bakuphi basukaphi. Mina ngosisi Mapule ngokwamhlongo ngisuke eThembisa ngikhonze Living City. Hallelujah. Ayibonge bandla likaThixo. Mina nguNtomfuthi wakamabaso ngisuka eThembisa. Wow, thank you Thembisa. Abazalwane mina nguphindile wakamgcirha, ngibuye eThembisa ngikhonza eLiving City ngaphansi kobuholi bokaMpostoli uNxumalo. Amen. Awusiyabonga abazalwane, nikhonze kahle. uNkulunkulu njani busise. Amen.